Sikubingelele sikwamukele ohlelweni ezikabhoqo olustudio. Uyabona eceleni kwami sekonakele kakhulu, ngiphethe ingwazi, ngiphethe inkakha, ngiphethe igagu somnandisa kube njengekhekhe nyosi wethu abakhokazi ngoba wethu ama visitor ngesho lompondo. Leso sikhalazo sentombi qoma kabi ngoba ziwaqoma ngamabili amasoka. Qhawela kithi. Sikubingelele. Uphumhlobo uphilo mhlobo onjengoJesu akekho qa yena uyazazi yebo uyazazi insizi zethu onsizi zethu ngaye ziyakuphela zithinya ke uphilo mhlobo onjengoJesu akekho uphumhlobo wami uphilo mhlobo onjengoJesu akekho yena uyazazi yebo uyazazi insizi zethu onsizi zethu ngaye ziyakuphela zithinya ayibo uphilo mhlobo onjengoJesu akekho qa. Sawubona Mandisa. Qhawela kithi wangivusela umunyu wangikhumbuza umdavu uyadavuza waqhamuka ngobuchule nobuyoninco nobugagu. Usungithintile wazathinta ngisho umbuke lapha ekhaya sibukele sila. Ukuthi emhlabeni siphila emhlabeni wenjabulo, siphinde siphile emhlabeni wendumalo, siphile emhlabeni wokuphoxeka, siphile emhlabeni wezinyembezi, siphile emhlabeni wokukhala. Emhlabeni asizile ukuzojabula, emhlabeni asizile futhi ukuzokhala, sizile enyembezini, asizile ukuzodumala, kodwa kwenzeka konke lokho esengikubalile. Ububi nobuhle omakhelwane kusondelene. Ubone ngathi ngihamba ngelinye igiya nje namhlanje ngenziwe isizathu Mondisi. Angiphathekile kahle, angimnandi. Angijabulile Mondisi. Nginengoma la engiyikhiphile single track iphume ngomsombuluko mhla ka9 okade kuusuku lami lokuzalwa. Ngazalwa mhla ka9 February 1972. Ngihlukunyezwa isimo esenzeke January 19. Sihlazimulisa umzimba, isinyantisa igazi, kunesibhicongo esaba sibi, esilahlisa ithemba esenzeke endaweni yaseGoli eValley. Lapho kuye kwavela khona ingozi, kwaswelakala noma kwalimala noma kwashona abantwana abawu14 engozini yemoto. Ikhumbi iQuantum ishayisana netruck. Leso simo singithintile kakhulu. Singithinta kanje, singithinta ngoba ngumhlali waseMzansi, singithinta ngoba ngumzali, singithinta ngoba nami ngizele, ngiyabaza ubuhlungu, nami ngineyingane ezigibela komaluma imoto zeyidafu. Yonke ingane ekseni ivuka igeze, ijabule, igqoka, ithathe incwadi zayo iye station eduze komuzi iyogibela kumalume. Kepha
akekho usukazi ukuthi ngalolu suku umntwana akasezubuya nayo futhi ingane isuke ingazi ukuthi namhlanje ayisezubuya. Kepha ngeke ngangena einhlizweni naseyicathulweni nasemqondweni walabazali okuthe unyaka sibuye enjabulweni kaKhisimusi. Siye sithi uKhisimusi isikhathi senjabulo. Base behlelwa isimo esibi kangaka okungesona esabo bodwa kepha esethu sonke izwe lonke iSouth Africa yonke ngoba sonke singabazali nakhungatheka sonke sazalwa sonke singabazali. Ibe buhlungu le yanto kakhulu yenzeke eVali okudlulele ngizwa kuthiwa khona onabantwana ababili abahlula ubuhlungu ukuze baphinde angibeki umuntu cala ngizothini uma elimnyama lifikile uma ibhadi neshwa lekuqondile ayikho into ongayenza. Kodwa ngithi kulabazali umlayezo wami ngibeka igama lika Dudu, ngibeka igama lika Sori, ngibeka igama lika Phephisa, ngibeka igama lika Nxese. Ngithi Mzansi wonke ayingeke ibe buhlungu le yanto. Laba bantwana bebesebancane bebe namaphupho sithole beyiphupho futhi layo kakhulu. Kuningi esasikulindele kulabantwana, kuningi ababekulindele abazali kulabantwana, kuningi labantwana bona uqobo nabo ababezimisele ababezibona mabebuka ama TV bebuka umculo, bebuka kudlalwa ibhola isoccer, bebuka inhlobonhlobo zesport esihlukene, bebuka imidlalo eminingi ama soap actor nabe khona into yabo akade bezibekele yona kodwa namhlanje ayenzekanga. Manje ibhlungu le yanto hayi ukuthi le ngoma yokujabula ngayihlaziyela nje umuntu wasemhlabeni ngoba vele umlomo awuthunukali ayishola kakushola kakuthandayo. Kodwa mina okusalayo ngihlezi kulaba abantwana ukuthi alwehli olungehliyo. Angithunuka amanxeba kodwa ngikhuluma ngento engifisa ukuthi sithole iNingizimu Afrika noma upresident ohleli phezulu noma ubuholi bonke baseGoli noma umkhandlu waseVali engifisa uhlangane ubuke lo mhla ka-19 January. Ngifisa ubuholi baseGoli lamawundlu luwabuka u14 luyibuke lentsha ehambise encane kangaka ihambele endaweni eqondile ingahambele ehlazweni. Khona abantu abafela ehlazweni makukhulunywa kube namalimi nokubambeka nokuzama ukuthi ukuhlengihlengisa ukuthi umbathisa kanjani inkulumo kodwa inkulumo yalabantwana iqondile ikusasa bephethe izikhali zemfundo ze-education. Imfundo namhlanje njengoba kuJanuary kukhulunywa ngo back to school, kukhulunywa uququzelwa nekhona kuququzelwa imfundo. Labantwana bahambe bephethe ama exercise incwadi zesikole bephethe amapeni behlome ngayo yonke indlela yekusasa labo. Kodwa kwenzeka ngeke sibavuse ngoba nombhalo uyasho ukuthi simelwe ukufa. Ingakho le yancwadi yamahubo ngihlale ngiyithanda nje makuthiwa mbonga uJehova mphefumulo wami. Ingakho kufanele siulandele umbhalo noma ngabe soKhaflandi abazalwe emakhaya bamabheshu nezimbadada noDabluzwane nobubhinca kodwa kukhulunywa izincwadi kuyashiya ukuthi uNkulunkulu muhle uyabaza abaphephela kuye nangosuku lwenhlupheko. Amagama engiwabhekise kubazali abantwana akubazali babantwana nezihlobo nemindeni yonke. Uthi umbhalo kaMateyu zanini ngimi nina nonke nikhathele yona enisindwayo mina ngizakuniphumuza. Bekani ijoya lenu phezukwami ngokuba mina ngibunene ngithobile ngenhliziyo. Uthi umbhalo Ozani incwadi kaUziya wesithupha. Ozani sibuyele kuJehova ngoba ushayile wasidwengulula uyena uyakusiphulukisa. Zonke lezi incwadi ngiyibhekise kuleyo yamndeni. Uthi umbhalo wonke umuntu ozelwe wesifazane imihla yakhe igcwele ukuyaluza ibaleka njengethunzi
ibune njengembali. Wonke lamazwi ngiwabhekise eValley, wonke lamazwi ngiwabhekise emndenini alabantwana ukuthi babusisiwe abathemba labo likuJehova. Bathi mabeyixoxa indaba kunendoda eBhayibhelini uJobe, angazi noma kwakuyakini ngoba nawo uJobe, ekuthiwa yephucwa konke, afelwa imfuyo yayo, yagula yamila izilonda emzimbeni, kwafa konke kwayo. Kodwa ya Kwase kufika abaseduzane nayo bethi ayi methuke loNkulunkulu wakho ongakusebenzeli ngalutho. Ngoba sibona akubonakali kodwa uthi wena uthandaza uNkulunkulu, kodwa le ndoda yama ethembene loNkulunkulu. Ngithi ke kulabazali nakuloya mama ohanjelwa abantwana bakhe ababili esephuciwe amawundlu, abantwana ababili sebephuciwe bonke abazali abantwana babo ngayedwana. Umnikazi wayo yonke lenhlekelele uyedwa, akuseyuye umuntu okhulumayo, akuseyena umuntu odlayo, akuseyena umuntu osakhuluma izindaba zasemhlabeni, akuseyena umuntu obonakalayo enyameni, kepha umnene mandla wonke osemfihlakaleni esingamboni, owathanda uzalwe labantwana babe khona ngoba ngeke saphinde acisha amagama abo. Bengifisa ukuthi lamaqhawe awu14 angene emlandweni wakithi. Akusibo bodwa, kuningi kuyenzeka mihla namalanga. Sesibabaza lokho khona la kithi esifundazweni KZN laduma izulu esiphingo. Nakhona kuleyo mndeni kuphi nakuphi akukhona lokho kwenzeka mihla namalanga. Sithumela umyalezo ofanayo ukuthi uNkulunkulu akababophe ngebhande likamoya ihlobo nabangani nemndeni yonke asebelele sengathi imphefumulo yabo bangaphumula balale ngokuthula. Ilokho ongizwa ngikukhuluma ngoba lengoma induduzo, hayi ukuthi ivusa ubuhlungu, kepha iletha induduzo kulezi ihlobo. Ingoma ithi abantwana bawu14, Thokozani Langa, abantwana bawu14 isihloko sayo. Iyona ngoma engithe nami ngosuku lwami lokuzalwa nge9 February akube ingoma nje engiyibhekise kuleya nhlekelele, kuleya ngozi. Ingakho ngingahambi ngalendlela abantu abangazi ngayo, ingakho ngingakhulumi njengalo Thokozani noma njengalo Somnandi, ngoba ziyehlukana izinto emhlabeni ukuthi namhlanje uhamba ngasiphi isimo, uhamba ngasiphi isigaba. Ngisesigabeni namhlanje sesizotha sokuhlonipha ngoba ukufa kuyabatshazwa sithole kusuka emandulo nje, noma sesikubabaza kabike kulezi khathi noma kulezi imini zanamhlanje. Singasakubabazi ngesizotha sasendulo, sesikubabaza sikwenze lama flowers, sikwenze ngathi kuhle kanti ukufa kubi. Kwakufanele ngabe kubonakala ngempela bonke abantu beshaya umqobo benyuka bebheke eValley beye eGoli ngoba bonke abantu bayabazali. Angiblame umuntu futhi akulicala, kodwa ngisho ukuthi nokubi kufanele sikubabaze sisizwe, kufane nokuhle sisuke sishaya umqobo singene emabhasini, singene emakhombini, singene emotweni ezincane siya kikho nokuhle ngoba kukubi lokho. Le ntombi yakwaNokufa ayilinde kushelwa kodwa iqoma noma kwabani. Kumanje sikhuluma nje iyaqonyiswa le ntombi, ingena noma kwabani, ayikhathali ukuthi ungathini, izoqoma yona noma nini noma kwabani, futhi ayenze imlayezo ukuthi namhlanje ngiyangena. Cha, kufika nje likhulu igama elisigaxa lingaka, ilihamba nembabazo eminingi, uzwe eminingi, kube nokukhala nokugedla kwamazinyo nezinyembezi. Ngithi maqhawe namaqhawekazi awu14, ngithi dudu umoya wena ulale ngokuthula. Ilokho nje sizwe ebengikuphethe namhlanje okuhlukile kwezikabhoqo engithi angikwethule. Thina ke bahlabeleli noma thina abantu esibizwa ngabaculi
Somlomo wesizwe, somlomo wabantu, sikhulumela abantu thina. Futhi asiceli umuntu masizokhulumela abantu. Angiceliwe yilabazali, nami ngikhipha okungaphakathi kimi. Ngaphandle kokucelwa, ngaphandle kwani. Nami ngiveza ilaka lami lobubuhlungu. Nami ngiveza ukuba umzali wami. Nami ngiveza into engidabukisile ekumina ngaphakathi. Engehlela noma ubani, engakhethi. Ilokho nje engiwethula esizweni. Makukhona la ngigxobe kabi, nganyathela kabi. Seniyongixolela sizwe. Nami ngumuntu ngizalwa inkosikazi nendoda, kodwa njobe ngingakuqondile lokho wena ocabanga ukuthi ngikukhona. Ngihamba ngokunye mina okuhlukile nokungifikele engakwazi ukuthi kulethwe ubani kumina. Ilokho sizwe sakithi ngithi nje niphile nonke emakhaya uNkulunkulu abe nani. Yonke iminyango yezokuthutha kulo lonke izwe lakithi engathi besingabambisana sabantu. Ikhaya lethu vele siliphile emgwaqweni isikhathi esiningi sonke. Yeah. Ingxenye yokuba sekhaya, ingxenye yokuba semgwaqweni. Wonke umuntu ophilayo. Wonke umuntu ophilayo. Manje ke kubalekile ukuthi siguqe sithandaze ngoba wazi ukuthi makusile ungena emotweni usazobuya yini. uNkulunkulu abusise nikuzwile. Amen. Siyathobeka, siyathokoza kakhulu. Besiphethe ingcwele, siphethe igagu, siphethe inkakha, somdelicious, usomnandi. Thisha omkhulu, ingqonqo, ngambiza ngawo wonke amagama. Namhlanje sedla ngobonda sithi siyathobeka kini sizwe South Africa ezikabhoqo. Siyabonga.